Isonto lokuqala lokuza. The first week of Advent, we remember the gift of hope we have in Christ. Ithemba esinalo uKristu. The prophets of Israel all spoke of the coming of Christ, of how a Savior would be born, a king in the line of David. They spoke of how he would rule the world wisely and bless all nations. Maskuleke. Kodwa ke ngaphambi sikhuleke sikhanyisa ikhandlela lokuqala ebhodini lokuza. Ikhandlela ke lokuqala limelele isonto lokuqala lokuza. Masikhuleke. uNkulunkulu oluthando siyakubonga ngethemba osinika lona. Sisize ukuba silungise izinhliziyo zethu, sizilungiselela ukuza kwenkosi yethu ngokuba uvule amehlo ukuba sibone ukukhanya kukaKristu kwabanye. Sikucela lokhu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ezozalelwa eBethlehem. Amen. Inkonzo yethu ke iyaqhubeka ekhasini lekhulu 8. Asimusho ke uma kudunyiswe ngalamasonto amane andulela ukuzalwa kwenkosi yethu uJesu Kristu. Inkosi inani. Masikhuleke. uNkulunkulu somandla, izinhliziyo zonke zivulekile kuwe, nezifiso zonke zaziwa nguwe. Akukho lutho olufihlakele kuwe. Hlambulula imicabango yezinhliziyo zethu ngokuphefumlela kuzo umoya wakho ongcwele. Size sikuthande ngokupheleleyo, silidumise ngokufanele igama lakhe elingcwele, ngoKristu inkosi yethu. Amen. Nkosi sihawukele. Kristu sihawukele. Nkosi sihawukele. uJesu wathi wothanda inkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke nangophefumulo wonke wakho nangengqondo yonke yakho. Ilo umthetho wokuqala nomkhulu. Wesibili ufana nawo ukuthi wothanda umakhelwane wakho njengalokhu usithanda wena. Le mithetho emibili ubambelele umthetho wonke nabaprofeti. Lelizwi liyiqiniso lokuthi uJesu Kristu weza emhlabeni uzakuthethelela izono. Make sidinzeke ngalamazwi sisazovuma izono zethu. Masivumeke kanye sithi uNkulunkulu somandla, Baba wasezulwini, sivuma sizisola ukuba sibonile sinecala lokucabanga nokukhuluma nokwenza ngokuphutha. Sithethelele konke okudlulileyo ngenxa yendodana yakho uKristu inkosi yethu. Usenze ikhonze ngokuhamba okusha, kudunyiswe igama lakho. Asilaleleke amazwi entethelelo.
uNkulunkulu somandla othithelela bonke abaphinde oqinisekileyo makanihawukele anithethelele izono zenu anikhulule kuzo aniqinise ekulungeni konke anigcine empilo yokuphakade ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Masihlanganyele-ke ekhola kuthina la namhlanje. uNkulunkulu somandla indodana yakho uJesu Kristu yeza kithi ithobekile kakhulu ize ukuzosindisa futhi iyakuza ngosuku lokugcina iza ngodumo njengomahluleli wethu. Siphe ubabalo lokuba siphenduke emnyameni siphendukele ekukhanyeni kukaKristu ukuze sikulungele ukumamukela nokungena embusweni wakhe lapho ephila ibuso yena uMoya Oyingcwele uNkulunkulu munye manje naphakade. Amen. Isifundo sethu sokuqala sitholakala encwadini kaIsaya 64 kusukela evesini lokuqala kuya kwivesi ka-9. Ifundeka kanje: ukukhala kuka-Israyeli. Sengathi ungadabula amazulu wehle, zizamazame izintaba phambi kwakho, njengokuphenjwa komlilo ezintabeni, nalapho umlilo ubilisa amanzi, ukuze wazise izitha zakho igama lakho. Izizwe zithuthumele phambi kwakho, ekwenzeni kwakho okwesabekayo esingakubhekanga wehle. Izintaba zathuthumela phambi kwakho. Kusukela endulo abantu abezwanga, abacoshanga nangendlebe, futhi iso alibonanga uNkulunkulu ngaphandle kwakho osebenzela omhlalelayo. Wahlangabeza labo ababethokoza ngokwenza ukulunga, labo ababekhumbulayo ezindleleni zakho. Wena wathukuthela thina sona. Sahlala kukho nasendulo. Siyakusindiswa na? Sonke saba njengongcolileyo, nokulunga kwethu konke kwakunjengengubo enindiweyo. Sabuna sonke njengeqabunga, nobubi bethu basusa njengomoya. Kwakungekho owalibiza igama lakho, owazivezela ukubambelelwa kuwe, ngokuba wasithezwa ubuso bakho kithi, wasiqeda ngenxa yobubi bethu. Kepha manje Jehova ungubaba, thina siyabumba, wena ungumbumbi wethu. Singumsebenzi wakho, umsebenzi wezandla zakho sonke. Ungathukutheli kakhulu Jehova, ungabukhumbuli njalo ububi. Bheka mawubone ukuthi sonke singabantu bakho. Izwani izwi lenkosi. Ihubo elimiselwe usuku lwanamuhla ihubo lamashumi ayisishiyagalombili. Siyaqala esahlukaneni sokuqala siye kwesesikhombisa, sedlule siye kweseshumi elinesikhombisa, sigcine esahlukaneni seshumi elinesishiyagalolunye. Ngiyacela-ke sifunde kanye kanye. Yizwa malusi ka-Israyeli ohola uJosefa njengomhlambi, wena ohlezi phezu kwamakherubina, mawubonakale ngenkazimulo. Phambi kwa-Efrayimi noBenjamini noManase, vusa amandla akho uzokusisindisa. Sibuyise uNkulunkulu ukhanyise ubuso bakho, yikhona siyakusindiswa. Simakade uNkulunkulu wamabandla, koze kube nini uthunqela ngolaka umkhuleko wabantu bakho na? Ubaphe isinkwa sezinyembezi, wabaphuzisa izinyembezi ngesilinganiso esikhulu.
usenze into abaxabana ngayo abakhelwane bethu nezitha zethu zisihleka usuku. Sibuyise uNkulunkulu wamabandla, ukhanyise ubuso bakho, ikhona siyakusindiswa. Isandla sakho masibe phezu komuntu ongowesokunene sakho, naphezu kwendodana yomuntu ozikhulisele yona. Ikhona singasayokosheka kuwe, siphilise, ikhona siyakukhuleka egameni lakho. Sibuyise simakade uNkulunkulu wamabandla, ukhanyise ubuso bakho, ikhona siyakusindiswa. Makudunyiswe uyise nendodana nomoya ongcwele, njengoba unjalo ekuqaleni kusenjalo namanje kuyaba njalo kuze kube phakade. Amen. Isifundo sesibini kwincwadi yabaseKorinte bokuqala, chapter 1 from verses 3 to 9. Makube lubabalo kuni noxolo oluvela kuThixo uBawo wethu neNkosi yethu uYesu Kristu. Ndihlala ndibulela kuye uThixo wam ngani ngenxa yobabalo lukaThixo awanibabala ngalo nikuKristu Yesu, kuba natyetyiswa kuye ngezinto zonke, ngokuthetha konke nangokwazi konke, njengokuba ubungqina bukaKristu baqiniswayo kuni, ngokokude ningasileli nakwesinye isipho enisibabalweyo, nilinde kakhulu ukutyhileka kweNkosi yethu uYesu Kristu, oya kuniqinisa nokuniqinisa ase ekupheleni, ukuze ningabi nakumangaleleka ngemini yeNkosi yethu uYesu Kristu. Uthembekile uThixo, enabizelwa nguye. Ubabalo lweNkosi yethu uYesu Kristu malube nani nonke. Amen. Liveni ilizwi lenkosi. Phulaphulani indaba ezilungileyo zivakaliswa nguMarko ongcwele, isahluko seshumi elinesithathu, isahlukwana samashumi amabini anesine. Ngaloo mihla emveni kwayo loo mbandezelo, liya kusuka ilanga lenziwe mnyama, ithi nenyanga ingabukhuphi ubumhlophe bayo, zithi neenkwenkwezi zezulu zivuthuluke, athi namandla asemazulwini azanyazanyiswe. Baya kumbona ke ngelo xesha unyana womntu esiza esemafini, enamandla amakhulu nobuqaqawuli. Uya kuzithuma ngelo xesha izithunywa zakhe, abahlanganisele ndawonye abanyulwa bakhe, baphume kumacala omane omoya, kuthabathela esiphelweni sehlabathi kuse esiphelweni sezulu. Egameni likaNkulunkulu uyise nendodana nomoya ongcwele. Namhla kuqala usuku lokuza njengoba kuqala ikhalenda lenkonzo yebandla. Isikhathi ke sokuza njengoba siqala namuhla, sizoqhubeka amasonto amane ngaphambi kaKhisimusi. Amasonto amabili okuqala sisuke sikhuluma ngokubuya kwesibili kaJesu Kristu njengethemba lethu. Amasonto amabili alandelayo asikhumbuza ngamalungiselelo uNkulunkulu awenzela ukuzalwa kaJesu eBethlehem ukugcwalisa iziprofeto. Ngamasonto esibhekisisayo ithemba kanye nokufunda ngokuza kokuqala kanye nokwesibili kukaJesu Kristu. Kusifunda mpristi saseWoodlands, namhla silungiselela isivuno esizobe sisiletha ngesonto elizayo. Sizobonga uNkulunkulu ngabanye
ngabanye futhi sindawonye njengebandla. Sibonga uNkulunkulu ke bafowethu nodadewethu ngokusiphephisa okuvetheni belihlasele umhlaba wonke lisaqhubeka lihlasela umhlaba wonke. Unyaka ka-2020 usponsele izinselelo eziningi, ezinye zazo izigulo, izifo, nokulahlekelwa imisebenzi, ukudilizwa emsebenzini, udlame olubhekiswa kwabesifazane nabantwana, ukubulawa kwabesifazane, ukwehla komnotho nezinga eliphezulu lobugebengu. Ngaphezu kwalokho-ke izwi liyasikhuthaza ukuba sibonge. Incwadi yokuqala kaMpostoli ebhalela ibandla laseThesalonika, isahluko sesihlanu, isahlukwana se-18 ithi, kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Futhi encwadini yomprofethi u-Isaya, isahluko sesithupha, isahlukwana se-10 uthi, waguqa wakhuleka wabonga uNkulunkulu wakhe kathathu ngosuku. uDaniela ke ngalesikhathi kwakubekwe umthetho ukuthi bonke abantu mabangakhuleki onkulunkulu babo kodwa bakhuleke uNkulunkulu obaziweyo. Kodwa uDaniela waqhubeka, isimo singavumi, wakhuleka kathathu uNkulunkulu ophilayo. Nakuba umthetho wawuphumile ukuba kukhulekelwe inkosi uDariyo, kodwa uDaniel wakhuleka uNkulunkulu ophilayo embonga kathathu ngosuku. Kungakho-ke wagcina esephonswe emphandweni wezinkonyane. Noma sinjani isimo obhekene naso, mbonge ngokuba kuyintando kaNkulunkulu. Kubukeka-ke bazalwane sengathi uNkulunkulu sethwesa ijoke elinzima, ikakhulukazi ngalezi zikhathi ezinzima, izikhathi ezidumazayo, izikhathi zokulahlekelwa okungaka, izikhathi zobuhlungu obungabekezeleleki. Kunzima kwabaningi bethu ukuthi yini okumele sibonge uma kunje. Kumele sibonge ezimweni zonke ezinzima nasezimweni zonke zokuthuthuka kwezomnotho. Lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuJesu Kristu ngathi ukuba sibonge. Asibongi ngakho konke bazalwane, kodwa sibonga kukho konke esibhekana nakho. Asibongi isikhathi ezinzima empilweni, asibongi ukulahlekelwa, ubuhlungu esihlabezane nabo. Asibongi lokho obekusithuntubeza empilweni, kodwa sibonga uNkulunkulu ngokuthi uNkulunkulu nangaso lesikhathi. Asibonge siphakathi ezivunguvungweni zempilo bazalwane. Esifundweni sokuqala sanamuhla Isaiah 4:8 sithi, kepha manje usimakade ubaba thina siyibumba, wena umbumbi wethu singumsebenzi wesandla sakho sonke. Mangibheka-ke indaba yombumbi, uma ebumba udongo uyalitoboza, alubhidlize, abuye alwakhe kabusha, egcineni lugcine luyilokho adinga ukuba libe yikho. Ukutobozwa-ke nokudilizwa kumnandi, kodwa kwesinye isikhathi kumele sedlule kukho ukuze sibe yilokhu okudingwayo umbumbi wethu. Ngiyafisa-ke ukunika isiqiniseko sakho konke lokhu likhona ithemba, sekwenzekile konke kuyakudlula, sibuyelwe isimo esaziyo, sibuye masibambelele-ke ethembeni masiqalalo leli sondo lokuza.
okwethu ukuba siqaphele futhi silinde, kodwa asilindi sisonge izandla. Evangelini lanamuhla likaMarku lithi qaphelani nilinde ngokuba nisazi isikhathi ukuthi siyoba nini. UMark 13 verse 33. uJesu sefikile ngokuzalwa kwakhe, kodwa silinde ukubuya kwakhe esezobuyisela isimo esibhekene naso emgqeni. Ngiyafisa ukuthi ngiphethe ngokuthi njengoba siqala isikhathi sokuza sizilungiselela izinto ezizayo, isikhathi lesi sokubuyiselwa kwezinto esimeni zazo, isikhathi sokuhlunyelelwa kwezinto uNkulunkulu akayisiyekelela nathi masingalahlekelwa yithemba. Amen. Sawuvuma isivumo sokholo saseNikeya. Siyakholwa kuThixo omnye, uyise ongamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, nezinto zonke ezibonakalayo nezingabonakaliyo. Siyakholwa kwinkosi enye, uYesu Kristu, okuphela konyana kaThixo, owazalwa nguyise kwasephakadeni, uThixo ovela kuThixo, ukhanyiso oluvela kolukhanyiso, uThixo wenene ovela kuThixo wenene, owazalwa engadalwanga, emonye noyise. Zonke izinto zenziwe ngaye, ngenxa yethu thina bantu nangenxa yosindiso lwethu wehla ezulwini, ngamandla kaMoya Oyingcwele wazalwa yintombi uMariya waba ngumuntu. Ngenxa yethu wabethela emnqamlezweni, ngemihla kaPontius Pilato wevuka ubunzima, wafa wangcwatywa. Ngomhla wesithathu wavuka ngokwezibhalo, wenyukela ezulwini, uhleli ngasekunene kayise, wobuya esebuqaqawulini eza kugweba abahleliyo nabafileyo, obukumkani bakhe bungasayi kuphela. Siyakholwa kuMoya Oyingcwele, iNkosi umdlisi wobomi, uphuma kuyise nakunyana, unqulwa ezukiswa kunye noyise nonyana, wathetha ngabaprofiti. Siyakholwa kwikerike enye engcwele ekatholika yabapostile. Sivuma ubhaptizo olunye lokuxolelwa kwezono. Sijonge nokuvuka kwabafileyo nobomi bephakade elizayo. Amen. Sizakwenza umthandazo A. Njengokuba iEucharist engcwele siyenzela ukuphakamisa uzuko lukaThixo nombulelo ngenceba zakhe, masithandazele ibandla lakhe elikuKristu Yesu, sithandazele nabantu bonke ngokwemfuno zabo. Thixo ongamandla onke, bawo wethu osezulwini, owathembisa ngonyana wakho uYesu Kristu ukusiva xa sithandaza egameni lakhe, siyayithandazela ikerike yakho ekulolonke ihlabathi, ngokukodwa le dayosisi, ubishop wethu kunye no-archbishop wethu. Yiphe ikerike yakho amandla okuvakalisa indaba ezilungileyo zikaKristu. Wenze thina nabo onke amaKristu simanyane ngayo inyaniso, sihlale kunye eluthandweni lakho, size sikubonakalise uzuko lwakho ehlabathini. Nkosi ngenceba yakho. Siyakubulela bawo ngemveliso zehlabathi nangobuhle balo. Benze bonke balihlonele indalo yakho, ubenze amagosa afanelekileyo ezipho zakho. Nkosi ngenceba yakho. Sithandazela inhlangano zehlabathi, ngakumbi elilizwe nenkokheli zalo. Banike ubulumko bonke abasemagunyeni, sikhokhele esisizwe nazo zonke izizwe kwindlela zobulungisa noxolo, ukuze bonke bahlonelane bazamele okulungileyo. Nkosi ngenceba yakho. Sithandazela intsapho zethu nezihlobo namalungelo awodwa kuthi, ingakubi amaxhoba e-gender-based violence. Baphe ubabalo bonke abantlalo isondelene neyethu, ukuze sikhonze uKristu ngokukhonza bona, sithandane njengokuba naye esithanda. Nkosi ngenceba yakho. Sithandazela abasezinkathazweni ezinsizini, abasweleyo, abagulayo,
nabakweyiphi na inxwaleko, ingakubi abantu abasaphethwe yicorona. Benze bakhaliphe baphiliswe bonke abasezinhlungwini, babe nethemba eliqinileyo eluthandweni lwakho, Nkosi, ngenceba yakho. Sikhumbula ngombulelo izicaka zakho ezisanduleleyo. Ngokwezithembiso zakho, siphe kunye nabo isabelo ebukumkanini bakho obungunaphakade, Nkosi, ngenceba yakho. Siyakubonga sikuncoma ngabangcwele bakho bonke, ngentombi esikeleleyo uMaria, unina wenkosi yethu, ngamanyange, nabaprofeti, ngabapostile, nabafeli. Saye siziyaleza kunye nabo bonke abantu abangamaKristu eluthandweni lakho olungunaphakade, Nkosi, ngenceba yakho. Bawo onenceba, yamkela le mithandazo yethu ngenxa yonyana wakho, umsindisi wethu uYesu Kristu. Amen. Ukuhlelwa ke kwesiko. Uyabongeka Nkosi uNkulunkulu wendalo yonke, lesiko esisinikela sisithola ngomsawa kweziveza umhlaba senziwe izandla zabantu, siza kuba isikwa sethu sokuphila. Uyabongeka Nkosi uNkulunkulu wendalo yonke, leli wayini esinikelayo eliyisithelo somvino umsebenzi wezandla zabantu sithola ngomsawa wakho, liza kuba isitsha sethu sensindiso. Masizilungiseleleke ukwamukela ngalamazwi alandelayo. Usimakade seduze nabonke abambizayo. Thulani imqondo ukuthi mina nguNkulunkulu. Nkosi, thulisa onke amazwi enhliziyweni yami ngaphandle kwelakho. Odla inyama yami aphuze igazi lami nokuphila okuphakade. Mina ngiyakuvusa ngomhla wokuphela, ngoba inyama yami ingudla isibili negazi lami linguphuza isibili. Odla inyama yami aphuze igazi lami, uhlala kimi nami ngihlale kuye. Masikhuleke. Somandla uNkulunkulu ophakade, sisondela isakramenti lendodana yakho evele yodwa, iNkosi yethu Jesu Kristu. Njengabagulayo siza inyangeni yokuphila, njengabangcolile emthonjeni wesango, njengezimpuputhe ebukhanyeni kwenkazimulo ophakade, njengabadingayo enkosini yezulu nomhlaba, njengabahambaze enkosini yenkazimulo. Amen. Njengoba-ke sesibukela ngomoya, sinawasho lamazwi alandelayo. Ngena Nkosi Jesu enhlizweni yami, ngena Nkosi Jesu enhlizweni yami, ngena Nkosi Jesu enhlizweni yami. Masemuke senze ngenkululeko yokuphetha. Bongani uSimato oba enomusa, isawu sakhe yasipenda phakade. Somandla uNkulunkulu ophakade, siyabonga ubani kuhlahlekana ezingcwele usondile ngomzimba negazi lendodana yakho uJesu, umsindisi wethu uJesu Kristu. Nakuba usilondoloze ngasakramenti emzimbeni wendodana yakho, ibutho labantu bonke abakhonekayo. Sisize sibuyelele njalo sikalamalungu aphilayo ukudlela nobungcwele, nokuba siphile ekuthandeni nasibulala uthando kuwe, ngoJesu Kristu Nkosi yethu, khona ibusa nawo nomoya ingcwele, uNkulunkulu muye manje kuze phakade. Amen. Masihlanganyeleke kanye sithi, Baba Somandla, sisinikela kuwe, sikuJesu Kristu Nkosi yethu, ukuba sibe mhlatshelo ophilayo, sithumele ezweni ngamandla amoya ingcwele, siphile sisebenze ngendlela uyakunyiswa ubatshazwe ngayo. Amen. Asemukeleke isibusiso, ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke, agcineke inhliziyo nemiqondo zenu emazini nomthando kaNkulunkulu nendodana yakhe uJesu Kristu Nkosi yethu. Nesibusiso kaNkulunkulu Somandla, uyise nendodana nomoya ingcwele, masibe phakathi kwethu sihlale kithi njalo. Amen.